ngizobingelela nobabukhaya. Mina angisebenzi kodwa ngela ngengeza malo la ubabukhaya wasehlisela iwasho wasinika ngemali ephansi. Ngakhona ukuthenga isipikili, isiwasho esinesipikili. Ngafika endlini ngasifaka phezulu. Uma ngisifaka ngaqeda ukugeza ngasha emzimbeni ngabizinga ngathi azingisize zingithela amanzi. Ukhona into evukuza esiswini. Mangiqeda lapho sengilele ebusuku zafika iy'lwane vele ziyangihlupha bangikhawa amahla iy'lwane zangishaya baqhamuka babuqaba ngathatha wangathi ungiphosela isiwasho lesesiredi ngaphuthuluka. Mangiyithela zathi uyasishisa wena ushiselani thina ngoba sihleli lapha. Ngalanga ebusuku mangilele baqaba wafika wathi ngithatha ifoto ngilale nalo ngilala nalo bazalane leli foto. Njalo ziyafika zingibise nefoto seyifika zime zathi ombhede zikolo vele zithuthasekuphi. Ilokho engilethe lapha enqabeni ukuthi ziyenzeka izinto bazalana mina ngisebenzi kodwa ubaqaba wasehlisela iwasho. Ngizonikela ukuthi inkosi yasenqabeni ingandisele kukho konke. Siyabonga. Nayi isiduli baphuma nesiduli esijalidini. Into eyaphumayo baphuma isiduli endlini ngifaka amathayi. Kodwa kwaphuma nasi isiduli saphethuza iy'mpethu zaphenduka iy'mpethu ngasithela ngeswasho zabuya futhi nangasasa sase siyabhidlika siqhuma phakathi endlini. Uthakathi lokhu. Asishaye ishoko. Yebo mama. Oh, nakuphethe imali lapha.